Sanibingelela emakhaya, sinibela kuphi nakuphi lapha nikhona. Sinibingelela sivela kwenhlangano ethwileni, unibingelela umduduzo ngomkhonazi. Namhlanje ke ngithi size ne-update nje. Siyasibona abantu abaningi bahlala bekhala ngama-update. Akulula ngenza kwethu ukuza nama-update kona wonke ama-case asuke siwenza ngoba sometimes nakhona phela kuconsume isikhathi nemali ukwenza into njengalezo. Ukuyenza i-case iyodwa nje. While sistrugglisha-ke nama-funds singenawo, siphila ngama-donation nawo kunzima ngisho ukuthi siwazi ukuthi siwathola ama-donation. Amanye ama-case kuyenzeka silethe i-update, kwamanye ngeke sikwazi ngempela ukuthi amanye ibikude i-case siyoyenza nakhona sihambe kunzima kuqongelela ukuthi sikwazi ukufika endaweni. So-ke uma kuthiwa sizobela siyofuna i-update nakhona futhi kufuneka kuqalwe phansi kuqongelele njengoba kuvele khona nje kanzima. So-ke kuye kube nzima ukuthi singahlale silethe ama-update kona wonke. Akhona esiwaletha, akhona-ke soke siwalethe amanye ama-case. Namhlanje-ke sinosisi sike saba naye la nodadewabo babemfihlile kuboso usisi. Wayengaveli uboso namhlanje kutheni hayi userathi uxotha vele uboso bakhe akanankinga. Nizolukhumbula udaba lwabo usisi abasemsinga. La khona kwavela isehlala sibhlungu okwagcina kushona umama wabo. Engathi kwakuthinteka amalungu omndeni kwaze kwagcina kuhlukumezeka imisisi omncane. Yonke into yayenzeka kushona kamama yayenzeka phambi kwakho usisi esabuncane ebuka. Okungagcinanga lapho kuningi okunye adlula khona. So kusisasithembisile ukuthi sizozama ukuthi simxhumanise nenhlaka esisebenzisana nazo zokweluleka ngokwengqondo. So-ke ukhansela wethu ukwazi ukuthi ahlale naye abe nama-session naye usisi Nokwanda Ndevu, oyi-social worker khona la eThekwini elizimele. So-ke usisi kuzosho ukuthi uhambo lwakhe luhambe kanjani nosisi Nokwanda, kukephi njengamanje, usuka kephi njengamanje, impilo uyibona injani. Ake simukele yena kudadewethu. Sabona ma? Yebo sabona. Siyaphila njani? Siyaphila. Waziwa muhle. Ngiyabuka. Hey. Simana nekhombi. Akusafani. Akusafani? Khombi igama bani? Ngothembiswa ngasithole. Kephi? eGreat Town. Oh, eGreat Town. Not emsini, Great Town. Simsing into eyone. Okay. Nike nasivakashela nodadewenu nani bathathu? Yebo sasibathathu. Nani nize ngani uthini? Sasize ngodaba lami. Kwakwenzakaleni? Ukuthi benginenkinga ekade nginayo ekushoneni kamama. Yebo. Kushona umama ngasala ngahlukumezeka. Yes. Le ngathola khona i-rape. Yebo. Ukushawa. Yebo. Ngagcina sengithatha ama-social work usisi wangilanda-ke kuwo. Yes. Ngayohlala naye. Ile ngifike khona ngaphenduka omunye umuntu sekuvuka zonke lezi zinto ezenzeka. Usisi wazwadecide ukuthi angitholele usizo ithuleleni. Yebo. Ngifikile ke khona la bekunzima ekuqaleni. Afike ngahlangana nosisi Nokwanda. Sayihamba le ndlela wangibonisa ukuthi yonke into eyenzakalile bengasilona iphutha lami. So sihambile naye uhambo lwethu ngagcina selu right. Njengoba manje ngibona nje sengi right. Yebo. Usezakalile Kakhulu. Ukusizisa Sinokwanda? Yebo ngisizile. Wakhala lapha. Makufika ikhazi zokukhala. Yebo. Nezokuhleka futhi kunjalo. Yebo beku. Lesikhala sibehleke. Bekumnandi nje. Yes. Yebo. Osesibakho-ke bayazi ukuthi isimo sesinjani? Yebo sebeyazi. Okay. Ngitshelile lo munye vele kukhona ehlala naye. Yebo. Olomdala useGoli. Yebo seGoli. Okay. Yebo. Ufisa ukuthini nje ngokwempilo? Ufuna ukubona kwenzakalani impilo? Moving forward. Ngifuna ukuzibona nje mhlambe one day ngisebenza. Ngikwazi ukunakekela abantwana bami, yibo nje ngilisana nabo njengamanje. Yebo. Okay. Emaphi umsebenzi mhlawumbe uthi uyakwazi ukwenza nofisa ukuthola? Inoma imupha ngikhethile njengamanje. Okay. Any qualification na? No. But any work nje ungakwazi ukuthi? General work. Ungathini kusesibakho ukuyibona bakuletha la? Ngifuna ukubatshela ukuthi ngiyabonga kakhulu into abangenzele yona. Ngiyathembisa futhi bazobona ukuthi ngishintshile sengi right, ngiyabathanda kakhulu. Yebo.
Okay. Unga-advise uthini kwabanye abantu session ebonana nokwanda mhlawumbe abanenkinga efana neyakho? Ukuthi bengahlali bengathuli. Yeah. Maybe khona inkinga ababhekana nayo bakhulume mhlambe khona umuntu ongaphuma kwazi ukubasiza. Oh, siyajabula nje ukubona. Yabo. Nami ngiyajabula ukubona futhi ngiyabonga into eningenzele yona. Hayi, kuleka nje sesi yabo. Hayi, kuleka into encane leso yabo. Sijabula nje ukubona ukuthi impilo iyaqhubeka. Namhlanje umuntu uyaphila nawe uyazibona ukuthi impilo ikhona. Yes, ungalahli ithemba kwahlakalela kwakulona iphutha lakho sisi. Yabo kulona iphutha lakho. Ziningi izinto abantu besifana sebedlula kuzona South Africa. Abanye ababesebenza njengesakho abekho bagcina bethatha inqumo zokuthatha impilo zabo. But asibonge nje ukuthi uNkulunkulu wena khona uyaphila. This is a second chance uNkulunkulu akunikeza yona. Yeah, futhi ngizoyiphatha kahle. Yeah. Ngizoyisebenzisa ngendlela e-right. And hopeful ukuthi uNkulunkulu kuzoyivula neminyango. Yeah. Sifisa ukubona lapha. Yabo. Hayi khuleni ngizongibona. Angithi uyabona nje uyangena manje bathi abakuboni ukuthi ubani. Bakubona base kubuza indaba uthi imask. Bathi abakuboni. Hayi usefika ngemask. Ukubona ngimase ngibuya next time ukuthi uyokuthi angiboni. Uhleli ngale nje abakuboni bathule. Sengihlalele nabo more than 3 hours. 3 hours. Izwana South Africa. Into eyenzakalile la shuthi ngangithola ithikithi lomgwaqo lokupaka nje kabi kwenye shopping mall. So besize kuseni sohlangana kuseni nosizi. Mase ethi ngiyavuka la kuseni eyibuku ngeke ngadlila ngathi angeke ngicheke ngaphela kuza isikhathi sa December. Ufica nama road block la endleleni ngazothi uyadlula nali ibus lakho nalidonisile lapha nekhomba khomba. Cabanga makukho isimozi mhlawumbe uhamba nezingazi uyanda sakudedela indoda yabo ngena lapha. Asathi ake ngilungise nami isidaba ezingamile kahle ngiyochecka indaba bengiqala ukuthola ithikithi ngiqala ukuthola ithikithi bese kunesikhathi for 2 months back. So ke sibambezeke lapho ke enkantolo kwasalungisa khona kusisike kade befikeleke la wahlala walide njengoba esho ndohlela eoffice abamboni inhloko yabo. Njengoba esho ndimole 3 hours ehleli la. Umamona bese sengimhlasela ngithi naye imask uyayifaka namhlanje mabeqala ukuthi awubani kanti lo yabo. So ukhumza ukuthi sisushintshile. Hayi, shintshe ngempela. Kubonakala. Yeah. Nangasekhaya bayaxaka nje ukuthi. Yeah. Usiswami kade ngathembi lo ngimlamayo. Kodwa manje uyabona ukuthi khona okwenzakalayo. Uthini? Uyasho nje ukuthi hayi ngiyabona ukuthi kusizile uhambo lwakho usushintshile nje manje. Yeah. Sengiya ngisho esontweni. Hawu siyabonga. Yabo nje ngiright. Ngiright. Engade nginayo angisekho lapho. Yeah. Sengiright nje manje. Nabo futhi laba bangilimaza. Sengikhohliwe ibona. Yes. Angeke ngize ngibabophe. Mhlawumbe ngelinye ilanga uNkulunkulu uyongiphendulela. Ngoba mengibabuka akekho umuntu engasho ukuthi mhlambe uyi-level engaphekwe mhlambe mina ngeke ngize ngikhona ukufikela inyelela kuyo. Yes. Bonke balanje. Mhlambe mina futhi ngingcono kunabo. So nje ababe right abakhululeke. Eish. No, ikubhlungu khona sethu kubhlungu. I'm hopeful ukuthi sobe senibone zeniphele nake nodadewenu yabo. Impilo eqhubeka ngoba ingane zakwenu beziyi-wallet ngempela ngempilo yakho bayakuthanda sesibakho. Nami ngiyabathanda futhi. Yabo. They wouldn't approach us if it wasn't the case ukuthi bayakuthanda bafisa ukubona nawe ukuthi impilo yakho iqhubeka. Yebo. Bayakuthanda. Ngiyabathanda nami. Cha, siyajabula impela ukuthi osisi babambane kanje. Yebo. Sobambane nje. Hayi impilo izoqhubeka dadewethu. Yebo. Nawe sesinokwanda sizohamba simbona. Okay, ayikho. Sesimbona nawe. Sasibonga umsebenzi wakhe. Hayi usebenzile kakhulu. South Africa wanje sakhuluma ngosesinokwanda. uNkulunkulu uyasebenza ke empehlakalweni. Sasinokwanda is a social worker or therapist
ngokwe-profession yakhe. Uyirana private la kungaphansi kahulumeni. Usesinokwanda decided ukuthi ngokulandela ithuleleni babalali bokhozi ukuthi nothuleleni siyayibona into oyenzayo, siyacela nathi ukuthi singilekelele ngokwe-profession yethu without even paying any cent. Nangu sisi ufakazi. Ikhona imali kwayikhokha? Ayikho. Uma ungathi-ke mhlawumbe uyayibiza mhlawumbe i-bill of cost kasisi unokwanda ukuthi i-session njengale i-charge malini mhlawumbe usiyothuka but uyirane for free. Nangu sisi namhlanje uright. So abantu abanjengabo sinokwanda ngeke sibabukele phansi, wahlala sibabonga nje. Abanye abayingilosi zikaNkulunkulu abafisa nabo ukulekelela nge-profession yabo for mahalo, give it back emphakathini. Kungayena yedwa sinodokotela uDr December Mpanza oyi-therapist naye lapha ne-University of UKZN eWestville. Nabo asinabo abantu abafana sesinokwanda nabo abathe partnership nothuleleni ukuthi sikwazi ukuthi silekelele la kufanele khona kulula ngokwengqondo, sikwazi nathi ukuthi silekelele esingabuza ngakho emphakathini. So-ke le session ayishona usade yama, it was free. Abantu-ke abafisayo ukwenza umehluko eSouth Africa siyambonga kakhulu sesinokwanda, siyabonga nje kakhulu because imali yey'ngane zakhe le akade erana nge-career yakhe ukuthi ayirene for mahalo ukuthi alekelele abantu abanjengalabo. Sesinamhlanje nangu ufakazi ukuthi ikusasa likhona empilweni kuyaphileka kusangaguquleka. Nawe osekhaya mhlawumbe udlunguliwe ubona ukuthi mhlawumbe ukuthi awusafayo lokuphila, cha, ungalilahli ithemba. Phumela nje ngaphandle ulifuna usizo uzolithola ukwazi ukusizakala nawe. Ikusasa lisakhona. uNkulunkulu wayengeke aze akubeke emhlabeni enganalo ikusasa nawe. Nathi ngaba sikho la sesingathandi ukukhuluma ngama-history ethu but ungaba sikho la nathi. Lo thweni nimbonayo lo ngihlala ngibatshela abantu ngicela ukuthi ngibuye ejele mina 95 years ngangigotshe wona okuyijaji langigweba ngokwalo funa ngabe ngikho emhlabeni ngoba lasho ukuthi if uthiwa kwakusekhona i-death sentence lalizongisa kona the straight. But-ke uNkulunkulu usuke yazi-ke nokuthi insimbi yakhe mayigobile uyifaka lentweni ecancathi zikwazi ukuqonda ibe lento asuka ifuna ukuthi ibe yona. Namhlanje sidla sabakathuleleni nathi asazi ukuthi kanjani, but-ke ngizama ukukhombisa ukuthi amandla kaNkulunkulu angakanani ukuthi ngomuntu wakhe masuke emdala wamlethe emhlabeni ukuthi usokazi nokuthi unenhloso ethile. Nawe-ke ekhaya ungazibukeli phansi, ungasicabanga ukuthatha impilo yakho akuphelile. uNkulunkulu usakhona, kusasa ithemba nempilo izoqhubeka. Dadewethu sezivala nje, khona efisa ukusho? Cha. Siyajabula thina ukubona. Ngiyabonga. Hopefully sizophinda futhi sikubona. Yebo, ngisazongibona. Cela phela nomsebenzi bafisa bakulela umsebenzi, cela. Ngiyanibingelele manje. Cela. Manje niyangihlekisa nje, niyangihleka. Hayi, cela. Ngiyacela kubabukele emakhaya if kukhona nje ungaba nosizo anginike kumsebenzi angikhethile nanoma yimuphi. Cela xhumane nethuleleni, number yami engizoyishiya. Ngiyabonga. Siswami, yes, ngingakhona umsebenzi kuphela ngobheka mina kuwena sengibona i-potential ukuthi kuwena usangavula ngisho i-organization yakho. Baningi abantu ababhena simo bhekana naso, wena njengamanje usungaba kusasa isibani sokuthi bayalapheka. Usungavula yakho i-organization ulekelele bona nibe nebe group nikwazi ukuthi nisebenze. South Africa baningi abantu besifazane abahlukumezekile nezingane. But thina sikhona abantu besilisa semntu understand nje nisuke nihlukumezeke ngayo. But nina niyazana niyakwazi uku-understand nodwa nje ukusinokwanda beke umuntu esifazane naye ukuthi uhlangane naye wakwazi ukuthi ukhiphe yonke into ebikuphethe ngaphakathi because umuntu mhlawumbe kuba kuyimina umuntu wesilisa liba ngokwazi ukuthi ukhiphe konke okuphethe ngaphakathi kumina. Angisho ukuthi kuba njalo but mhlawumbe so-ke ungabheki esathini elilodwa but that ngizokuguide mhlawumbe uma ukuthi uthando luyaba khona will assist you. Siyabonga South Africa, siyabonga. Iwona kama-update la enhlaleni nikhala ngawo. Amanye saziwaletha nawo. Hey, uthi ngithule niyamkhumbula ubaba uMgabhi. Ubaba uMgabhi, niyamkhumbula? Owagilwa yilowo muntu. Naye sobana emaduze nje. Azosikhala ukuthi impilo isinjani after wafika ezosikhala la ukuthi hey, ugilekile ngenxa yothando nomendo. Kodwa-ke asingageqa amagula. Siyabonga, nisale kahle emakhaya.
Ngiyabingelela South Africa igama uNokwanda wakandevu. Mahlatshwayo, I am a therapist and ngokusizana neThuleleni organization kune case that I was busy doing kasisi uSithe. Abalaleli noma abalandeli bazoyazi i-case kaSithe. She was a victim of abuse and a family more especially, and isimo umntwana ababhekene naso besinzima kakhulu. She started drinking a lot and bese benolaka even kodade wabo, even emphakathini bese kumntwana wentombazane lo ongahlaliseki. But when we met and siqala ama sessions ethu with iThuleleni organization, I started with iJourney noSithe. It wasn't easy. Amanxeba both inside and outside. Emaningi adalwa ifamily asuka kuyo. Istory nisazosilalela nisazosilandela. But as we went through our journey in therapy, I'm not going to share everything as it is confidential, but sithe masihamba kule journey akuningi ubuhlungu umntwana adlule kubo usewumama njengamanje. Kuningi that she went through umntwana wentombazane ekhula, being abused by family members bese kuthiwa akathule. That is something esilonda saphakade, but umntwana ugcine esengena utshwaleni, and abangani abasehamba nabo, abangani abangalungile ubethanda ukuzinvolve in fights unnecessary emphakathini. Abantu bagcina sebemsaba njengomntwana, umuntu wesifazane usesabeka emphakathini ngesimo sepast yakhe ebuhlungu abantu abangayazi. But sithe masihamba le journey noSithe kwaqala kancane was reveala inkinga adlule kuzo. It wasn't easy. I had to be patient naye, ngimnike leso space, ngimnikeze le assurance ukuthi this is a safe space to share inkinga adlule kuzo. Sithe masiqala ijourney, she was not willing to speak. Bekumntwana ombona ukuthi une anger beyond wabona uma wakhe ebulawa right in front of her eyes, and she was only 3 years old at that time. Ukhula naleso silonda uSithe abantu abaningi abebengasazi. But as therapy isiqala process therapy, she was starting to open up. Waqala uSithe wagaina ukuzethemba, waqala uSithe wagaina ukuzithanda. We had an exercise that we done sinaye, mhlawumbe she was sharing ngelinye ilanga nani, and le exercise yamkhombisa ukuthi she is worth it njengomuntu wesifazane. She can still be a beautiful, ama dreams akhe can still be validated, and it is sometimes sihamba nabantu not understanding ukuthi badlule entweni enzima kangakanani, and we tend to judge. Umphakathi busuqala ukumjudge ngendlela ayiyo, but benga understand ukuthi uphuma kuphi. So this kuyisifundo ukuthi nasonke leso ukuthi before we judge umuntu ngebehavior yakhe, ake sithathe I step back and look ukuthi lo mntwana o lo muntu udlule enini ukuze abehave ngalendlela le. And the therapy is there to assist enkingeni ongeke ukwazi ukuyishare nomndeni wakho, ongeke ukwazi ukuyishare no partner wakho, but la it is a safe space where you are welcome to just express yourself and share lokhu okunzima explain lomunye umuntu close naye. And I am glad to say today that use transformed, use shintshile. She is willing now to find a job, alekelele umama abantwana ababili. She is now willing to find a job, alekelele ekhaya,
alekelele osisi bakhe. Ngibonge nje isupport ayitholile from osisi bakhe, usisi wakhe omdala uSenzi, who fought for her to come and see Ithulileni organization esuke eGoli, and wabafukamela abantwana bokube mdala, wangabi nayo lento yokuthi abazali abasekho, wadlala indima yokuba umama kudade wabo. Nosisi wakhe omlamayo usithe, even though bebenakho ungazwani, but ekugcineni i-relationship yabo has been amended. Sigcina ukubonana nosithe, istory asisho wathi nje sisinokwanda ngiyabonga kakhulu ngoba sengifunde ukuthula, bengakwazi ukuthula if umuntu engikhulumela into ombhedo, but manje sengikwazi ukuthula ngirizine before ngikhulume. So kuyenzeka ukuthi umuntu akade into esi-right off, esi-right off thina emphakathini, but akwazi ukubuyela abe umuntu again. Awukho umqomo wokulahla umuntu South Africa, and this was a story that taught me ukuthi ngempela awukho umqomo wokulahla umuntu. And with that said, nawe osithola usenkingeni, ubhekene nomnzima ukuthize empilweni, obona ukuthi akekho umuntu okunderstandayo, izandla zethu zivulekile. Ngiyatholakala on 0793934146. You book your sessions and we take it from there. Yeah, and Ithulileni organization is also there as well to assist abantu abanenkinga ezahlukahlukene, South Africa and the world beyond. This is a story that taught me ukuthi umuntu ngabantu kuyabekezelwa, umuntu awukho umqomo wokulahla umuntu. So thank you very much. Nakuye usithenga imfisela inhlanhla kuko konke akufisayo empilweni yakhe. She is now a transformed person. Usengakwazi ukuqasheka even ngoba indlela aseyiyo, usefunde ukurizina ngendlela ebengarizini ngayo from the day one sihlangana naye. So thank you so much for taking the opportunity. Usidele now uthi I want to see my life change. Angikwazi ukuphila ne past. Now is the time for me to change. It's been over 21 years nalenkinga le, but uthema iqala le journey therapy, uyabona ukuthi yazini I've been wasting my time ngibambe izinto ze past. So singayivumeli past isibambezele. Ngalawo mazwi, I thank you South Africa. My name is Nokwanda. I am a therapist.